Angibingelele kumkanya ukuthi TV ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini ishoba lenyathi usezakhele udumo ngegama lika DSD khona igama elisha lapha laloqoko bathi luphi asijabulele uyidlulela angibonge ithuba abantu umkhanya kude TV ngibonge ithuba elikhulu igama lami uThokozani uMasokandlana ngumphesheya abanye bathi ngusomnandi ngusomlekela ngusomdelicious ngicela uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa igama lami nguvusi mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba ke lapha nawe ingane zakwethu uale mgube ke lapha nawe ingane zakwethu benza amancoko ke lapha nawe ingane zakwethu encukulisa insizwa yaphansi ejozini ukuthi njengoba isiqhoko uCrown lapha na kwi-brand eadvertisewa uale mgube nayo isizoqonywa ke lapha nawe ingane zakwethu kodwa iphendulile ke nayo le yansizwa yasho ukuthi ayiveli siqonyiwe ke wengane zakwethu yayisezomzekeliso ukuthi notshata naye waqoka uCrown lapha na wayeseqonywa wayoshaya zonke ekhweni lakhe ke lapha nawe ingane zakwethu bese talapha ke lapha na ebhekisa ke enkandla ke lapha nawe ingane zakwethu wayesithi uyacelwa nalensizwa enomuzo omuhle enombala ocishe ufane newe Innova yakhe ukuthi nayo ayiqoke lezi impahla zaka Crown lapha nawe ingane zakwethu nayo izobe siyaqonywa ke lapha nawe ingane zakwethu nawe ke uzoyifundela kwezakho lensizwa beyichaza ukuthini ke lapha nawe ingane zakwethu ngiyacela uma umusha wenze okulungile sidibane lapha na kwi-comment section ngizuvulo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucela subscribe senze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha lashona shwele wela ngasheshela shona shwele